uKristu inkosi. Lolu hlelo songena kulona bazalwane, lo hlelo luzoba lifishane kodwa-ke angichaze kancane sobaba ukuze sihambisane. Lo muthi wamadodana kule dayosisi waqala ngo-1980. Ukusuka ku-1980 kuya ku-1990 sinenkinga-ke kahle yama-records ethu angaqondile kahle ukuthi kubalwa ngenanini kanjani. Sebese sibona ukuhleke ukuthi abazalwane abangena between u-1980 no-1990 yibona sobabiza namhlanje sirecognize ukuhlala kwabe embutheni isikhathi eside kanjani. Usehlale kodwa isikhathi eside kunathi sonke owangena ngawo 1980 omunye wabantu abaqala lo mbutho okwaba usihlalo nakule diocese babudlala oneminyaka u44 esembuthweni manje. Ngicela ukwenza kanje ngizovela ngibabize bonke la elistini ngoba abanye asinayo isiqiniseko seminyaka kahle eqondile bazoza nje bonke la ngaphambili bese bethola ukuxhawula kusobaba la ku-president naku-chaplain bese bethola-ke ne-certificate zabo nabo. President weprovince okhona mhlawumbe uma engekho esimbiza la usihlalo we-region noma we-parish la eqhamuka khona ngeza azobathathela ngoba abanye sekukhulekile abakwazanga ukuba khona. uGraham Msomi, Christopher Ngobo, Christopher Zuma, uNathi Ngobese, uFred Mthulu, uDavid Mthethwa, uMichael Thabethe, uVictor Ndlovu, uVusmus Tobias Mkhize, uSithemba Tobias Mkhize, u-Arthur Mbili, Thomas Letsabo, Alexandra Molefe, Christopher Dladla, no Father Aaron Nomo, Father Sipho Thuli, Oh,